Mzala, Ukuhamba kahle baba? hayi kuhamba kahle mnotho sengingezwa ngakubo. Sancono. Awunawo umuntu wokulayitha la? Kuphela manje. Mzala, bengicabanga la ukuthi ngikanjani ngithathe uNandi ngimenze umngane. Wafa. Ungani ungibuza lo mbuzo bafa? Hayi mnewethu ukuthi unesikhathi esiningi udlala usichitha unaye, so ingakho ngike ngathi angeke ngiqale kuwo. So mhlawumbe ungangitshela into ephusile ngokuthi mhlawumbe kungakuhle ukuthi ngimthathe ngimenze umngane okanye ngiyeke. Wafa. Nami ngicabanga ukuthi ngisacela ukuqala ukuze ngqala. Kanti ungakhathazeki ngalokho ngizodlulela kuwe. Engakwethi ngithe angiqale kona njengomfowethu, mhlawumbe kukhona ongangichazela kona kabanzana ngakho mase ngiyamthatha ngimenza ngokuphelele umngane. Baba. Khona into engakazi ngikutshela yona mntaka wakho. Hawu mnewethu, usuneyimfihlo ngaleyo ndlela mnewethu ukuthi yini le engakuyesabayo mase mzala mzala uma ngeke akwenze njani. Mzala kuningi ungakusho. Ngiyangike umbuza yona. Mina mzala ngoqondo ukuthi uneyimfihlo kodwa manje imfihlo zakho awungitsheli zona, awungibuleli zona mzala. Yini kanti le engakufanele ungitshele yona? Mzala konakele mzala. Ubulela umuntu? Cha, hayi ngoba ngibulela umuntu. Mzala musebenze mina. Kwazi Bekunako ukuthi sinomkakho sithi ukuvakashelana egombeni langasese. angiboni ngaye ngiqala ukuvakashelana kodwa benikwenziwa ndaba. Usho ukuthi ngike nabo asegumbuni elilodwa nasenhlalana noma kwenzakala kanjani? Bentshontshana ndlelani? Mzala sike sihamba egombeni elilodwa noma kwakho. Ngixolisa futhi. Unamangco uthanda uyadlala. Lalela nawe. Sakaliyasho. Ufuna nje songibheka enhlabeni zamehlo. Sizawuleya kodwa. Ufuna uphumpele le ngiyagcina la ekhaya nesithunzi. Mama uyayibuza ngawo ngizomthetha uthola umsebenzi le kwantongaza iduma. Ngifuna uhambe uduma ngentume nezakwenu. Uhlale kakhulu nengonyama. Uzobona umhlaba uthi uyiphakelela echa. Anothi nje phumule. Mangidlula la ngizotshela yena lo muntu ongowakhe.